Siyabona sanibingelela iNdefense Sport TV la esivutha eMaputtoland. Asazi ukuthi kuhambani, asazi kuqhubeka kulindeleke umsebenzi kahle ubheke. Mina bengakawuboni online, angazi noma ukhona noma awukho, kodwa azikho ney'ngoma-ke ezwakalayo ko-TikTok ukuthi mhlawumbe umsebenzi kahle ubheke uhamba kanjani. Kodwa nje izinto esiy'tholayo izinto ey'njengalezi esingaziyo ubuqiniso bazo nokujula kwazo. Thina sifunda nje into ebhaliwe, ipheji laphana ku-Facebook ithi uSatholoza esitokisini wasikani kwelokubulala. Inquthu Magistrate Court isihlehlisele uLwesine oluzayo i-4 December 2025 isicelo sebheyili esifakwe ngumculi kaMaskandi uDlubheka Khuza osesithobeni. Lo mculi ubhekene namacala amabili okubulala namabili okuzama ukubulala. Ufaka isicelo sebheyili maqondana nalamacala. OMaskandi bakhiphile ngoDisemba bese beyocula emphakathini, yena ngeke usabambeke esitokisini. Kusho yona-ke ezivuthayo eMaputtoland. Selokhu kwaphuma lolu daba, selokhu nje kwaba nezinto ezenzakalayo. Indaba eqondile asiyitholi njengasokhozini iy'teshi ezi-credible, ama-sources asazi ukuthi ena bayayilandelela into. Asikezwa ndawo, maybe kwakhulunywa kwasho ukuthi information ayifika kumina, kodwa into yakhona nje inobushompe nje, aku-understand-eki kuripotha wona lama-page lapha ko-Facebook, okwenza ukuthi kwesinye isikhathi information kube nzima ukuthi uma uyihambisa kubantu i-verify noma cha. Akekho usevelile emndenini mhlawumbeni kahle ubheke naye ukukhuluma ukuthi abeke ukuthi into ekanje ikhona noma ayikho. Kodwa-ke uma ukuthi kunjalo njengoba kubhalela kulolu daba lolu, cha, kuyinto embi kakhulu-ke le ehlela umfowabo kaNondindwa, iMinister uMaskandi uDlubheka. Bekulindele ukuthi namhlanje-ke sitholeke kumsebenzi omuhle kakhulu, engazi ukuthi bezobe uphile nje kuyona. Ngingazi noma usazophuma noma angeke uphume noma kunezinye iy'ngqinamba-ke ezinye abhekane nazo. Kodwa-ke if ikhona indlela yokurelease lo msebenzi loyo, asazi ukuthi uzoreleaseka kanjani since kunalento ebikwayo ngayo ukuthi ngathi usesesitokisini. Okuyinto-ke esingayi-understand thina abathandi bamaskandi, esingayazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani, buthini ubuqiniso balento eyenzeka kuDlubheka. Okuyinto nje ibuhlungu-ke engenzeka kunoma ubani. Lokho abantu kumele bekwazi. Kodwa-ke siyathemba ukuthi khona iy'ndaba ey'positive ezizovela ngaye esizotshelwa zona, ngoba nabantu abalwayo uthola ukuthi mhlawumbe kuma-comment nabo bavele nankulumo etheni, kuba ukulwa nje ukuthi musanokudicela umuntu phansi, kodwa ayikho nabo into abezanayo okuphikisa into esuke ibhaliwe ngesikhathi leso. Okuba nzima ukuthi na lolo daba lolo ulithathele ekhanda ngoba awazi ubuqiniso noma awazi ukuthi usuke ephusha ukuthi uyamthanda lowo muntu loyo engafuni lokhu kukhulunywa ngayo. Kodwa-ke insizwa engathi ingaqina-ke idola lapho ekhona iy'khathi ey'nzima lezi ezingenzeka kunoma ubani, i-period le enzima empilweni lapho usuke udinga ukuthi ena ngampela uqine idolo nabantu abakusapothayo bengakhathali ukuseka ngoba kusuke kunzima kakhulu. Emotional uyadraineka if kwenzeka into enjengale. Kodwa besinethemba-ke lokuthi namhlanje ngampela bazoreleasa. If bereleasile-ke mina ngingakaboni, sithembe ukuthi kodwa ngokuhamba kosuku kuzoba ney'tatimende mhlawumbe ezizovela ezizocacisa ukuthi kwenzakalani ngomsebenzi-ke kaDlubheka. Baningi abantu okumele bekhiphe imisebenzi yabo namhlanje, kubuka ngathi kuney'nkinga ey'ningi lolu suku lolu yi-28. Kusuke kusicebe kuphela nje esisababonile bekhipha wabo umsebenzi abagcine ilanga. So asazi-ke sizodibana nokuzazi, sesizoxoxa-ke ngolunye udaba until kuze omunye umuntu phambili azophikisa wonke amahebezi ukuthi lento into engekho, hhayi just ukukhuluma but kube nento ephathekayo, then-ke sizokholwa lokho silithathe lo daba lolo. Kodwa nje umuntu uma esathi hhayi leyo nto leyo ayenzekala, kunzima ngoba akekho umuntu okhipha anything mhlawumbe nethi lento eyiqiniso noma yona ubuqiniso. Nathi siyi-verify kodwa nje into esiyibonayo indiza laphana koma-Facebook. Nisakahle sizodibana ngokuzayo. Ngiyabonga.